Ngithini? Ngithi mina yabo ngoba Ololuthando nalona neluningi, ololuthando esinalodala ekulini sebambisene. Intro bachazele. Sanibona mfethu. Ninjani? Nikhuluma noBonga lo akasokhela. Lo mfana lo angingasho ukuthi umfana, umnumzane. Umnumzane Sokhela ke, ngikhuluma nomnumzane Sokhela ngithi anginamukele ku YouTube yami, ku channel yami. Bafethu kumaxhaphethu kubi. Ngiyasethapha la. So bafethu kubi ngizopropose la. Angazi sethapha kanjani, ngiyayiqala ukuyenza le nto le. Angazi sobona kodwa. Sobona. Trust the process, eh? I trust the process. Kodwa ngathi ihleli iyahlangana. Kodwa ibhekisiza. Yeah. That's it. Usiza ngamehlo nje ngempela. Ajulile. Noma le nto ibe phansi nendawo la. Uqala ukuthi umuntu uzoqhamuka ngakuphi. Omele abone kuphi. Ebone kahle. Yabona ke lezi. Ngivuvuzela uthando ke manje. Eish. Yes, already. Bafana bami, ugazi le nto yothando ayifundele. Kumele bese egazini. Yabona ke manje. Hayi bafana bami. Yenza sense already. Yezwa manje. Mesisuka la siye gateway. Siye gateway sofutha amabhaluni enqwaba. Abiza ukufutha lilodwa. Hayi gateway ngeke kodwa badla imali ngeke. Baba bageza imali. Khona into egeza imali phela gateway. Akwenza into zomathi. Uma la sala kumata. Ngathi ngathi kwamanje akhona amanye namabheluni. Yabo lawo imibhalo yonke le kwabafo lapho siwafutha ahambisana nale yabona black and white, black and white. Black and white, eh? Yibona la uzobe igcwele la phansi. Lokhu oh love love. Oh love love. Bese lokhu Will you marry me lo? Will you marry me? Amaletha onke lawa. Maletha wonke lawo kumele afutheke wonke la maletha lawo. Imame okay, shuthi fanele sithole salo tape ngoba namasisela la. Khona usisi uzo oh hayi amanye nohili abayakwazi uyifaka. Oh. Lalela. Abe Ihelium ihla phezulu. ihlala phezulu. Izodinga Directeke ukuthi ibonakala ukuthi bhala ukuthini. Usahlale so idinga salo tape kodwa. No matter what, salo tape soyidinga. No matter what. No, even mpahla le, imali yempahla. No, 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 noma lizoba imalini. Lizoba imalini noma. Athi hayi futha ngoluma. Le. Mina bengizokhetha u-60 rand. Hayi. Ngithenge iphampo baba. Efuthele lo. 60 rand for each letter le. 60 rand iphampo. Manje sifike endlini. Yayifutha. No, hayi singeswa futhi. Lokhu ngiphapha seyifuthele. Sifosele se 60 rand. Wangithi lo mrana yabo. Iphapha wafuthi la futhi la. Ilaso enza phezulu. Ya lawa kwafaka le yami ke. Manje aba lentambo kanjalo. Yami isigaxa intambo ziningi lapho. Kanti yodwa? Amabheluni ungathenga ekhaya makwenziwa qhuma athimela amezwi ephelele. Meqhuma ngenza ngeqhutha futhi manje. Ngenza kama qhuma nyawa. Lawa. Sister lani into le? Zonke lezi kuyifuthi. Each. Angisakungena. I feel like la maletha amakhulu awekho amaletha amancane vele adayisela ekhaya. Zonke yonke sister lani. Size 40. Ngishaya 2000 above la. Usi-calculate kuzoba iqala. Ngizomsazane wethu. Seyifutha ngomlomo le nto. Hayi. Yasizwa manje. The email, I was reading the email. Ngiyakutshela ngathi yona igama lakhe. There's one email. Usoka mfana wami. Yeah, Ayisiza abantu what I want you to Why simuntu wentombazane wa wena? Umuntu owaba yintombazane. Oh. Ngiyadideka ke manje. Uthi wabona 5K wa. Into enziwa ishimane le, into eyishimane le. Shimane siyazi lento le. Like into enziwa abafana abancane. Baqina ukhakhayi la. Ungashimi futhi. Lokushima kwasayana niphendule kuyona. Ngishimile. Wathi duka. Bayihleka le kipha kodwa bayi lokushima hayi. Yabona ukuthi hayi. Also right. So right. Yes, siyabonga. Ayo futhi sambe. Soyibamba ngale. Siyabonga sisi wami. Ambani. Hayi seku-right. Lo kushaya uphuma nawo. Hayi bo. eh. Yabo uthando. Akufuni ukungena. Uthando enginalo for yena lo. Angeke ngivimbe izicabha. Ngize ilutho. Hayibo kusangangena pho konke manje. Hayi ke. Awuhluleki sakudlala. Sizina lukuqala. Ayazi lo muntu akahluleki sakudlala, uhluleka ngempela. Phela azi nabo ke siyadlala. Uma siyadlala. Washaya nangekhanda baba, hayi legend. Uthande kudala wayimela ngiyangihlula. Lentambo le asiyivalele ngaphakathi nje. Ah, bantu bami. Yebo yebo. Esimene esinjena ke. Izinto lezi. Sayofutha la. Sayofutha ngomlomo. Futha. Eh bafana bakithi. Okukhisha lapha engingajabulanga. Sazi yakhumbula ngiqala ngimnika imbali eyodwa. Oh manje. Hayi bo. Phele bo. Soyibisa kanjani ke? Ayufuna isidala umoya? No, awaqakena. Awaqakena. Zamini sibona mina hambe. Ah, bafana bakithi. Ngiphe lo lo. What's a challenge? What's a challenge? Njalo umuntu abula challenge yana bafana bakithi. Kuba ukuthi ujwayele yini ukuchallenge yana. Yes. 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 Hey, yewena uzokhulisa kangaka. Friction lapho uzoshisa iqhume lento. Uyibolele nje. Uzala naye ngaphakathi. Inabantu bayo. Ayifundela, hayi abantu bayo. Yabona nje manje bafu. Yini nje engitshela ukuthi awukwabekela lo love. Khona ekhuluma la ngaphakathi. Yeah. Le mpahla le awuyifundeli. Yabona manje iza ngikhonto ese-agilisa kanje la. Isho ngaphakathi kumina. Hayi bafana bakithi. Bafana bakithi zovele manje. Ngizofaka kanjani lana mina? Into Ngibona ngifaka kanjani. Iyaqala. Ngiyahluleka le manje. Few moments later. Kulungile bafana bakithi. Awuzanayo kodwa. Hayi. Noma ingakacaci nje kahle. Sengiqeda. Usuqedile, usuqedile, usuqedile. Usho usuqedile la? Usaphelile. Ey yeka uqale phansi. Hayi mfowethu ngisho. Sekuqedile nje. Kanjalo le qedile. Into esiphelile le kahle kahle. Ish. Ya ne. Hawu ivale. That's why space singekho. Ngizwa manje. Sesibadala phela amadoda asavuma. Ah, Tamathe. Will you marry me? Ngimbuye kanje emahlweni. Ngimkhamisa nje ekhaya. Will you marry me? Oh, Athi yes. Awusomali. Sisho isimuthi. Hawu, hawu, hawu. Wasojamba manje. Wasojamba phasi kangaka. Uyesi. Ayi. Yes. Hayibo. UZulu akawulindwi yes. Ngiyakutshela mina manje ukuthi uyintombi yami. Ngiyakutshela manje ukuthi ngicela ungishade. Ngizokutshela ubuze ngikutshele. Ngicela ungishade. Wena uvumi. Wena into engisho. Awuphikisi futhi. Hawu kusanjani? Bengithi will you marry me? Kanti wena usuvumile. Ngoba ngaba ukho la kuba uvumile. Ne. Sengiqedile. Hayi. Hayi ngoba sakwenza lutho. Ngiyabona ke manje sathi Ejulu. Content wala mabona. Manje khona manje. Ayikho. Akaso besifake kuphela benje bengafuthile. So noma sisele Khona phela kuzona nokusela. Bayiqondise kanjena nje. Bebaqonde kanje nje mfethu. Hayi angeke. Lento isegazini. Yabona lapho benzeni? Yes. Ha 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 ngeke mfethu. Lento uzoyenza yonke lento le. Cabanga usak M. Abo ibu mfethu ngeke bafethu. Usak M. Hayi uma bese belungele konke la. Cabanga usak M word. Asimshado into yokuganga. Yabo xa umshado into yokuganga wayibonelele. Uhamba. Siqalile. Ujikishe. Sase wazi sase. Hey, njengo 3 manje. Ina ukushada kwakho. Mina Eh? ngiyambona manje. Ngima lento le kwangathi Kahle kuhle. kwangathi ne divider nje la. Ya, iqala igole la. Kahle ya. Bese sima izogola la. Yabo uyasebenzisa. Bese fawa le, sifasa la la khona. Ngazi. Ngingayibuza le intambo ukuthi ayikho Phela umnikazi wakhe senza usefele ngisiphatha yonke nto bese Awena mhlawumbe naye sale. Yes. Ya isaruthe ikhona. Uyazi lesani le dududu dududu. Ke u-M lo mfethu, uma ngithi u-M lo. U-M lo mfethu. Umnini. So U-M lo. Ya urice lo M. Hayi ayiphumi. Awusaqala ngo-M bafethu. Kanti ithi intambo. uMary nje. Hey, phela will you? Awubenzi. Awusenze masele kuphele ngayo. Manje Ya ngizinamathisela. Oh, we, you. akusibaningi. Yo ngizwa kuningi yezwa. Akasibedingi ukuthi Sifake la. Wasifake la. Wena sala. Incane lapha. Okay. la yomele ngathi Manje sihlalonda siyeka nje. Akusiyo. Wasuka. Ikafana nazo. Be manje usofa. No. Lwasufake ugcwale la. We you. Mhlawumbe sesingakuhlukanisayo. Uwill you ube kwendawo, marry me ube kwendawo. Okay. Imsose. Hayi bo. I-first life ihelphayo manje. Unomakoti ke umfana. Awu. Bese ngikhohlwa umentshisi. Kodwa kusakhanya, kufanele ngabe ufike sekumnyama lo muntu. Khanye namakhandlela kahle. Ubakhisha. Njengoba sekhokazi yazi ngingamsini ngethweni. Sengethweni hamba uhlale lapha ngo-10 ekuseni. Ah, sengidlala ngayo. Stress-ke manje. Una-stress ngoba usuqedile vele. Sekushoda ama-basic ndoda uqede usane-stress. Yabona nje. Nomzana. Ngiyakutshela, ngiyakubona noma ungatshela phela. Ngiyalobolile madoda. Ngiyakutshela. Ngeke kumele ngijime futhi. Hayi, khona omkhulu awehlisa zijim la. Yabona. Jima next year. Hawu, uthi next year. Ngidile manje ngeke. Asisivele. Next week shoot. This week. Is it next week or next week? Hayi bo. Ngijabula. Engaka mfethu. Azandla. Lekhanda leli lapha ladike lilayithe kanjani? Hawu, sikokuyona manje lamakhandlela. Ngibiza yini abosokhela ngithi ke isikhukhukazi sami engisiletha la kuleli ladi leli. No, this is cute. Unjani? Mhlangabezeni egateway. Ngiyaphila. Uzayikwenzisa? Bonke laba bana abayazi lento engenza la. Bathuka. Yo, bese singaqala sikhanyise, sikhanyise. Eh, ungayikhanyisi. Singayikhanyisa manje. Lolo Emma waba wa Mary. Usuphe isiqeqesini manje. Usuphele 3 hours manje 4 hours. Sihlala umuntu wesifazane bese senza incwadi ezibheda. Sihlala umuntu sihlala umagcwabe ke manje. Ngiyazi wena njenga umlandeli uyathuka ubona into enje. Njengoba Hayi bo. Ngiyadlala. Ngingangidli. Iladi lizobe lilana-ke. Thina leya nto besiyipitshazi, uyabona umagcobo uvula le nto leyo, angazi wayenza kanjani. Qedile. Hawu manje. Into ade siyenza la. Hayi wami ke. Indawo. Yasho ukuthi ingcwele ithenga imali ifana. Khala-ke manje-ke. I-double sided tape Ayikho. Ayikho. Lokhu ke lo mbhobho obheka kuwena-ke lo mo actor. Le stay soft sesihleli lana. Lo M yawo kusho ukuthi akumele lo muntu lo angishadi. Kusho ukuthi akumele kwenzeke. Hayibo, yinto eqhumayo. Not the small size. Oh, ikhamera yakhe. Khona sisayile. Signs were there. The signs were there, but you chose to ignore them. Ya, wena simagcobo afika ama-camera angle azobe maningi e-iPhone. Kodwa iba uyabona nje wasekhuluma umuntu wesifazane ukuthi sengathi khona ithemba elibuyayo. Hayi ngiyakutshela wenza ngeke. Kanti khona iba oh khayisa ugesi. Oh. Akulende kahle amakhala zakhe, noma ngingakathembi. Lento kuba romantic ngiyakutshela nje. Uzalwa nayo. Uzalwa nayo. Hayi ukuthi ukuthi vele uyifundele kanjani. Ukhona ukuthi wayineleleni. Uyinceleleleni. Hawu. Uyaqeda kodwa ngo-L wami mpempe. Kancane kancane bafana. Sekukhona umuntu wesifazane manje. Bese hluleka sahluleka. Okay. Sesonke awumachiza nje. Iyacisha-ke manje. Khanyisa ngalo leli. Oh. Ingqondo eziningi nezihlangene kuba njalo. Adumile. Shukukhona eliphikayo. Azangivele amakhandlela. Usuzongawalayithi-ke manje. Damn it. Iyagobeki le champion bag. Eh? Agobeki. Ngiyabona agobeke bethu. Angiyaqala gym business week. Lezo zinto ngizoyithatha ngimuvele ekamereni lapho baby girl. Izinto lezi. Lezi. Alright. Hey, mina lo. Ngifike nje. Akazi noma ngithi ngiphuphile noma ngisigeze njani. Akusebenzi nalokhu. Ya, vele lokho kufanele sikushaye ngapha. Cala nje inyawo. Ngapha. Kusazokujijela le message mase ngishayile. Mina ngicishe ugesi kubanjani? Bona uyoyo lo, bona lo. Eh? Akukho akukho. Uyona. Ngibona ngempela kuyoyo. Usu Akukho lo. usufike ku level best. Yeah. Ha ha, usokhela uyisa zonke lezi zinto. Hayi oh. Ngathi kwami Yes. ngiyasiqaqisha ngisenatheni. Hayi yeah. Igesi vele le. One mistake siyaqhuma ke la. Siyaqhuma. Boni. Ngiyabona. Ah, Lumere mfethu ucabanga ukwenza njani? Kumele kutholakale. Hamba phela. Aw awe wonke lamalokhuzana lawa. It's a sign. It's a sign. Oh manje kosha u5. Sesitante santata sijulukile. Uyasika lapha ngithi. Sisebenzisa two-way tape ke manje. Yastika nayo. Yastika. Awulavuma idlozi. Sika phela. Yes. Awu nawo no Eli ke uphasha nawo. Ngimlandela lama flowers lawa nisho njani? Mlande yedwa. Ngimlande yedwa ngoba sezafika. Usezewafika mlande yedwa. Imo, uthi use reception. Uze reception. Wonke ngumdidisa lapha ezantsi. Siyabonga ngempela. Okay. Nina ke ngizoba ne call. Uzofona manje. Okay. Yabona into yokuba romantic. Kusukela ngo-10. Umuntu wami udini uyafa. Usulinde kakhulu egates wa give up anyamazi uyayi give up phela. Sho ke sinje phela uzongikhulumisa ngoba phela uyangithanda kodwa nje ayi. Angimazi. Ah kuphethe ukhiye abakwazi mfethu. Awu cha ngeke. Angeke kodwa phela awu cha bakwazi. Sisi wami. Ngiyaqala ngiyagcina ukwenza into enje. Hayibo mfethu. Hey mina ngiyazi le nto le. Sihleli nalo sisi lo uthi yena ngeke asayimenda ukuthi alilinde ngazolindani. Kwenziwani vele lento? Wena yazi sibhuti ngithe nje cela uye kini. Why insist? Hayi baby ngizolala lapho. Ngiyonzani ekhaya? Ukube ngiye ekhaya ngabe ngifike nini la? Angaba kwafiki. Hayi bo, ngihlala ekhaya usuku lonke. Hayibo. Hayibo baby. Hayi angisayena walapha mina ngibazi abantu balapha. Awusayelwa kephi? Angiyena walapha kabani lapha. Hayi bo baby, waziwa ney'mpiko. Ikabani? Hayi bo. Ikabani kodwa masikhuluma iqiniso. Ikamathe. Hayi, angibazi labo bantu labo. Hey. Hayi bandla. Ngibe muhle ngaze ngayeka. Usamuhle namanje. Kanti umuhle kakhulu kunalo? Kade ngiyi-fresh ngihamba mina la. Usa-fresh ngira manje. Uwena o-fresh namahembe amhlophe. Hayi lasetshenzela uthando hayi ngeke. Ha. Overtime. Oh manje. Yini? Indawo. Siyabiza phezulu baby. Kanti wenzani endlini yami ngingekho? Sambeni. Oh yeah. Indaba uthi angigqoke le ngubo namhlanje. Yes. Eh? Yes. Kwenziwani kanti endlini yami ngingekho? No, it's okay. Eh? It's okay. Ivalekile imoto mama ungasabi. Ivalekile imoto. Kwenziwani? Wena isihosho unento wenzani kanti? Wena isihosho wena. Eh? Wozihanga kumina. Ayi akaze. Ngaze ngizwe ungithembi. Hayi, ngithini impela. Mhlawumbe ngizongena umkhuhlane. We hayi nemkhuhlane. Ngeke kahle kahle lo uphathwe umkhuhlane. Mhlawumbe sekuyiyona. Bahlala uphethwe umkhuhlane. Kanti sifikile. Iyafika phela. Thinta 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 thinta. Oh, ifuni la. Yazi. Umkhuhlane ukuhamba uhamba uphele. Bese kuqhubeka yona. Baby. Angithandi into yakho ukushisa isihosho ngathi uyekho eduze kwami okuqala. Hawu. Kanti ngiyibhizi phela ngihamba sive. Iweave yona ngizokushintshela sesami ngeke. Uyabona nje ngithi ngisalele namhlanje endala. Kanti walahla nini amaweave akho lawa okuqala kwakho? La kuqala kwakho. Bengizonto nathi uyifihlile iweave yami enhle. Hayi bo unalo mqondo osufihlwe yimini? Ishonele. Vele bufuna khona ukuthi ngibe mavuvuka nanje. Wena Kupasa phela lo. Badlala manje. Imbali lezika. Ah, ngithatha kanjani? Ngiyapha ungahlala lapha. Ngiyayikhumula icathulo noma ngingena la. Khumula. No, icathulo. Khumula ntombi. Sesihlabathini esimhlophe lapha saseKapa. Oh, yingakho kuthiwa ngigqoke le ngubo. Yebo. Hawa phethu. Ah, bantu abami. Yebo phela. You may sit. Mana. We. Nawu usalale phansi. Umkhaba phela ngithi enza asijike. Ah. Man. Sula wena. Eh. Wathula. Ngiseyanje yazi. Ngiseyanje. Ngiyabona phansi. Eh? No, relax. Kasini what's happening? Bangani wesana. Ngicela ungishaye ibhithra yakho ile. Ngicela ungitshela. Yes. Ngiyafunda ya. Ngiyayibona le ncwadi. Eh. Noma sengiyaphapha. Imali khona makuyivula. Yebo. Le we uzimisa kanje. Bongisho ukuthi telefoni yakhe iyona. Eh. Yona. Imise kanje. Ngiyithanda le nto eshoyo. Okay. Ah. Oh, ngiyibona. Ngithi yazi ngithini bafethu? Ngithi ngimnikeza lezi mbali. Eh. Ngifuna inakekele ngendlela azinakekela ngayo uthando lwami. Ukuthi lokho kuthini kuyena sokuhlaziya bese yedwa. Le ndawo le mbali ngifuna zilahle ngendlela ezilahla ngayo uthando lwami enhliziyweni yakhe. Oh. Futhi kuphela kwakho. Angafundi lutho. Okay. Please read it out loud. Hayi. Kuthiwa bani? Ulungelo. Wena ubhalele nesiNgisi ufuna ungihlanganisa nabantu phela. My beloved, there's a certain magic in the way your eyes meet mine. A silent conversation that speaks volumes. I've come to realize that my heart has found its home. Oh, phindwe kabili la. Mina owenza iphutha. Ngiyaku-understand. It's home in the world of my dreams. God, babe. Eh, ubonga uqale noma ubonga nje. Hawu. Ah, Bengekho romantic la la. Bengekho romantic la la. Cha, phela ngikaze ngibone kunje. Kodwa bengekho romantic. Ngiyabona. Usuka la. Kodwa ke ngoba ikhekhe sakho ngizobonga ngayo. Hawu. Ngiyadlala phela. Ayi, usuka namhlanje, nkosazane. Yebo, mkhulu. Kuyisikhumbuzo, unesikhathi kuyisikhumbuzo sothando lethu, yazi. Ngifuna ukuba la. Siqine sibambisane. Yazi. La kusuka one day noma sentangenayo waphela. Siqhubeke. Siqale phansi nanawe kusakenzeka kuphela. Yeka amabhaluni. Kodwa ke ngingani kakhulu. Usuku namhlanje usibonile. Ayo, usasakwazi. Ngiyaqubula. La kunebhokisi leli. La singoba khona izitha zethu. Sivulela indlela yokuphuma. Ngiyadlala kangihlala nento engishoyo. Ave ngicela uguqe. Mina Yes. maze ngeke le mbala. Zibiza kakhulu zinami. Umuhle namhlanje. Ngiyabonga, ehle nawe uyababa sikhulu. Ah, mntanami. Kancane nje kancane. Ngiphathele naye ndandathu. Hlala nawe. Hlale ndandathu le. Ngithi la ufika khona. Ucindezela uthando lwethu. Ngakubona nomxhuma lapha. Yaze into engayi. The family right man. Alright, alright. Lalela-ke. Ungakhathazeki, hlisa umoya. Ah, ngiyaxolisa ukuthi ngingagciki. Iphutha engilenza kakhulu lelo, yabo. Izingane enganazo le. Engacela. Okay. Oh, ngikho. Ngithi yazi ngithini, bafethu? Ngithi ngimnikeza lezi mbali. Ngifuna yinakekele ngendlela azonakekela ngayo uthando lwami. Ukuthi lo okuthini kuyena sokuhlaziya bese yedwa. Le ndawo, le mbali ngifuna silaste ngendlela ezolasta ngayo uthando lwami enhliziyweni yakhe. Oh. Futhi ukuphila kwazo. Angafundi lo. Please read it out loud. Hayi. Thiwa bani? Thiwulungele. Wena ubhalele ngesiNgisi ufuna ungihlanganisa nabantu vele. Bani, my beloved, there's a certain magic in the way your eyes meet mine. A silent conversation that speaks volumes. I've come to realize that my heart has found its home. Oh, phindwe kabili la. Mina owenza iphutha. Ngiyaku-understanda mina. It's home in the warmth of my grace. God, babe. Eh, ubonga uqale nini ukubonga ukuthi nje? Awu. Ah, Bengekho romantic la la. Bengekho romantic la la. Cha, phela ngikaze ngibone kunje. Kodwa bengekho romantic. Ngiyabona. Usuka Kodwa namhlanje. ke ngoba ikhekhe lisakhona ngizobonga ngalo. Ngiyadlala baby. Hayi usuka namhlanje nkosazana. Yebo, mkhulu. Kuyisikhumbuzo, unesifuna kuyisikhumbuzo sothando lethu yazo. Ngifuna ngoba la siqine sibambisane. Yazo. Noma what day noma senkangenayo waphela. Siqhubeke. Siqale phansi nanoma kuthiwa kuyenzeka kuphele. Yeka amabhaluni. Kodwa yendande kakhulu. Usuku namhlanje usibonile. Ayo, inkulu sasumbusa sakwazi. Yaqubula. La kunebhokisi leli. La singoba khona izitha zethu. Sivulela indlela yokuphuma. Yazala kaze izitha lento ngishoyo. Abenze good. Mina Yes. manje ayimela le mbala. Zibiza kakhulu zingama. Umuhle namhlanje. Ngiyabonga Khehle nawe uyababa Siko. Ah, mntanami. Sengikhale nje kangaka. Ngiphathele naye ntandathu. Hlala nawe. Yale ntandathu le. Ithi la ufika khona. Ucimbezelisa uthando lwethu. Bakubone nokuxhumana pha. Kanti into ey'ngane. Singcono wena. Ngifemulelo right xhumana. Alright, alright. Lalela-ke. Ungakhathazeki, hlisa umoya. Ah, ngiyaxolisa ukuthi ngingagcini. Iphutha engilenza likhulu lelo, yabo. Isingane enginanazo lelo. Bengakucela ukuthi ungishade. Will you marry me? Kwakuhle kwethu. Hayi namhlanje. Hayi namhlanje. Sizoplana. Ngiyadlala. Hawu mfethu ungayenzi leyo. Ngeke isaphuma. Baveze. Let me. It's ngisondela. Ayifikanga ekugcineni, unfortunately. But yeah. Uyazichaza uthini indaba le? Ungadlali, ungichazeleni. Ngiyakubopha manje. Ngiyakubopha manje. Ngiqedile. Ngiqedile. Serious, uyachaza uthini? Uchaza uthini? Awusabheki eceleni wena, lingesilubane ubheka phambili. Uvela ngamehlo kanje. Engathi You Muslim? ngingabheki eceleni. Ngathi Angikazi. wangabheka eceleni. Ngikhulula ngeke. And ngicela ukubonga nabafethu abenze yonke into abaphose kulwa. Nathi Yeah. usuku lonke. Yezwa. Oh ingakade ungihlalise ey'tolo usuku lonke. Usuku lonke. Ukuba ngidala ngenkani ngabuya nje. Yabo isifiso nginaso ngiyabona manje. Basa fethu. Hayi ibona lokho. Engithi angikuphe. Neva lezi. Angazi uma ngisho ngefrazi yazo. Ungayisho uyazazi naye. Ngiyabonga. Usuphazama ukuphela. Ngiyabonga. Hayi. Hayi ngeke. Ah, guys. Kuzosukumeka lapho. Ngena sukushisa. Angifuni ukuthi ngiyadelela kodwa sukume uzobona iquality yala. Sukume uzobona lento ade kubuza wena. Uyawubona umehluko? Wamkhulu umehluko. Izobona ungasho usawubonanga. Awukrobhile ngiyamazi. Wazobona. Inhle kanjani quality yakho? Wazobona. Cela ume lapha. Ima. Cha misa yena ubonga. Ngicela ume lapha khona ezobona umkakho. Wamkhulu umehluko. Angifuni izingidlala ngani la. Wait, uyenza kanjani? Hayi udlala ngawe lo. Kanjani? Lo ushutha ngo picture. Oh, shisa kuphi? Kwabe sekushile. You wonder how it's end up like this. You want to go, it ended up like this. Sekanjalo nje kodwa. Buka lo magcwabe umakoti uphelele. Hawu. Ufake ufaka upha iphinifa every day. Ngihleze shuthi manje. Eh? Ngihleze ngisho ngihlezi nawe la endlini. Musa ukudlala ngomunye umntwana. Musa Uyena ungafishwa akagqoke ngubo uthengele ingubo wathi angigqoke le ngubo namhlanje. Bese seyigqokile ke usuyacomplain. Umagcwabe buyele kwamaphepha okuphansi. Zobesha. Phatha kona. Mthele kanje magcwabe. Umnyango lo uphazamisi lo mnyango uvuliwe. Eh eh. So ba Mthele. Yes. Ungayijwayeli nje imbali. Aziphathwa kanjalo. Naso ke. Uyabona. imama fashise. Ayashisa amashisa. Ayi msashise. Ustoshaya ividiyo leyo eyi-landscape kanje. Into wenza into yenza. Ne? Ngikwenza stress Tom. Kanje kanje. Asifindo. Iyazi ukuthi uyifindo. Eh. Yazi ukuthi uyifindo. Asingene nje. Ayikho yami nje. Ayi bo uyasinda nangusisi. Don't you blame me. Indaba sengijwayele ushiblayini. Ujwayele ushiblayini. Ngicela ukuthi embaleni zakho kodwa yes kanjalo. Hey, awu. Sondele lapha. Seyidle please. Umuntu hapa. Yes. Yes, ngishutha ngebhakini. Ushutha mina ngeke. Yes. Ebaleni lapho nyalo. Kulisona ngibasishaya. Eh. Ayishaya kanjani? Umthetho wangemuva lo ngithini ithini wangemuva bese ibali. Kanjena lesi thoko kanje. Oh yeah. Hayi namhlanje. Eh lapha. Hayi namhlanje. So blind. Get back. Awu mfethu ungayenzi leyo. Ngisaphuma. Bye. Let me. It's on I think I'm today, unfortunately. But yeah. Uyazichazisile indaba le? Ungadlali, ngichazeleni. Ngiyakubopha manje. Ngiyakubopha manje. Ngiqedile. Ngiqedile. Serious, uyachazisile. Ichazisile. Awusabheki eceleni mina ngingesulumane ubheka phambili. Uvela ngamehlo kanje. Engathi You-Muslim? eceleni. Ngathi ngangabheka eceleni. Ngikhululeke. And ngicela ukubonga nabafethu abenze yonke into abapossible nakathi usuku lonke. Yazi? Oh ingakho ngihlalise ey'tolo usuku lonke. Usuku lonke. Ngidlala ngenkani ngabuya nje. Yabo iphilosophy nginaso nje yabona manje. But bafethu. Hayi ngibona lokho. Engithi angikho. Nembali lezo. Akazi noma ngisho neprice yazo. Eh Uyazazi naye. Funda ngoba. Usubhala ngiphelele. Okay. Oh, ngivo. Ngithi yazi ngithini bafethu? Ngithi nginikeza lezi mbali. Ngifuna inakekele ngendlela azonakekela ngayo uthando lwami. Ukuthi lowo kuthini kuyena sokuhlaziya bese yedwa. Le mbali ngifuna silaste ngendlela ezolasta ngayo uthando lwami enhliziyweni yakhe. Oh. Shuthi kuphela kwazo. Angafundi lo. Please read it out loud. Hayi. Thiwa bani? Thiwulungele. Wena ubhalele nesiNgisi ufuna ungihlanganisa nabantu vele. My beloved, there's a certain magic in the way your eyes meet mine. A silent conversation that speaks volumes. I've come to realize that my heart has found its home. Oh, phindwe kabili la. Singisi Mina wenza asazi. Ngiyaku-understanda mina. Its home in the warmth of my gaze. God, baby. Bonga, uqale nini ukuba umuntu nje? Awu. Ah, Bengekho romantic la la. Bengekho romantic la la. Cha phela ngikaze ngibone kunje. Kodwa bengekho romantic. Ngiyabona. Usuka Kodwa namhlanje. ngoba ikhekhe lisakho ngizobonga ngalo. Ngiyadlala phela. Ayi usuka namhlanje nkosazana. Yebo. Kuyisikhumbuzo, unesikhathi kuyisikhumbuzo uthando lwethu yazi. Ngifuna ngoba la siqine sibambisane. Yazi. Noma what D noma sentangenayo aphela. Siqhubeke. Siqale phansi nanoma kuthiwa kuyenzeka kuphele. Yeka amabhaluni. Kodwa ke ngingandi kakhulu. Usuku namhlanje usibonile. Hayi, ikulusa sosumusa sakwazi. Ngiyaqubula. La kunebhokisi leli. La singoba khona izitha zethu. Sivulela indlela yokuphuma. Yazana kade ngizihlala lento ngishona. Abenze ukuthi. Mina Yes. ngiyazimela le mbali. Zibiza kakhulu zingama. Umuhle namhlanje. Ngiyabonga Khehle nawe uyabonga isikole. Ah, mntanami. Sengikhale nje kangaka. Ngiphathele naye ntantathu. Hlala nawe. Ngale ntandatho le. Ngithi la ufika khona. Ucimbezelisa uthando lwethu. Balibone nokuxhumana pha. Enza into ey'ngane. Sengcono wena. Ngifemulele right Xhumani. Right. Lalela-ke. Ungakhathazeki, hlisa umoya. Ah, ngiyaxolisa ukuthi ngingagciki. Iphutha engilenza elikhulu lelo, yabo. Ngifuna indandatho leyo. Bengacela ukuthi ungishade. Will you marry me? Kwakuhle kwethu. Hayi namhlanje. Hayi namhlanje. So blind. Gedla. Hawu mfethu ungayenzi leyo. Ke ngisaphuma. Ithi ngisondela. Yayisho le video. Nawe ke. Ayifikanga ekugcineni, unfortunately. But yeah. Uyazichaza ukuthi le ndaba le. Ungadlali, ngichazeleni. Ngiyabopha manje. Ngiyabopha manje. Qedile. Ngiqedile. Serious, uyachaza ukuthi Uchaza ukuthini? Awusabheki eceleni lana njengesulumane ubheka phambili uvela ngamehlo kanje. Engathi You-Muslim? ngingabheka eceleni. Ngathi Angikazi. ungabheka eceleni. Ngikhululeka ngeke. And ngicela ukubonga nabafethu abenze yonke into abaphosile ba. Nakathi usuku lonke. Yes. Oh, ingakho ngihlalise ey'tolo usuku lonke. Usuku lonke. Ukuba ngidala ngenkani ngabuya nje. Yabona isito sathi nginaso ngidabona manje. But bafethu. Hayi kona lokho. Engithi angikuphe. Nembali lezi lokho. Angazi noma ngisho umfazi yazo. Ungayisho uyazazi naye. Oh, ngiyabonga. Usumqala ngokuphelele. Ngiyabonga. Hayi ngeke. Ngeke. Ah, guys. Kuzosukumeka lapho. Ngena sikushisa Ayisekulula Angifuni ukuthi ngiyakudelela kodwa suku uzobona iquality yala. Suku uzobona lento ade kubuza wena. Uyawubona umehluko? Wamkhulu umehluko. Kumele siwashe amawindi kusasa. Hi guys, ngiyathemba ukuthi ngiyaphila mina. Okay, ngiyaqala ukuqhamuka kwividiyo njengamanje ngikhuluma. Njengoba nake nibonile ke kunjalo, kunjalo. Ngijabule kakhulu sengibongile naku baby. Ngiyabonga nawe ukuthi ubuke le video uze ufike la. Uma ukuthi ubuke le video waze wafika la kusho ukuthi uyibukile yonke. Ngiyabonga kakhulu. Nisale kahle ngizovalelisa. Please make sure ukuthi uya like, uya subscribe. Uphinde ufake amanye ama suggestions phela kuma comments ukuthi wena ucabangani. Because njengamanje kuningi okunye sicabanga ukwenza but sifisa ukuzwa ngawe ukuthi after le video le ucabanga ukuthi senzeni.